Africa TV update igama lami nginguSinenhlahla kanti ke namhlanje ama-updates wethu sik-update kakhulu ke la mayelana ke nemphumela yokhetho ekade ke lwenzeka ukhumbuleke izolo ke eNingizimu Afrika niphumile ke izolo nobuningi benu nahamba nayo vota kanti ke ngempela ke ngokombiko wakwabakwa EC bathi ke bona ke noma ke zehlele kakhulu izibalo zabavoti ngoba ke bathi bekulindele ukuthi ke vote abantu abala ku 26 million kodwa ke kugcineke kuvote 12 million nje kodwa ke okuvelayo kakhulu ukuthi ke iqembu le-IFP lokho ke livele njalo einkundleni zokuxhumana abalandeli balo bejabula noma ke bebhiyoza bejabulela ko ukunqoba kakhulu omasipala abaningi ikakhulukazi esifundeni saKwaZulu Natal nokuyiningi labo ke beliphethwe iqembu le-African National Congress ANC kanti abanye ke babuyele kuyona vele ngoba bebevele bephethe ukubalela nje abambalwa umkhanya kude district municipality obuphethwe ANC njengamanje ke impela ke ibalo zithi ke impela ke ubuyela kuyi-IFP umasipala waseMtuba obuphethwe ANC nawo ngokwezibalo zamanje zithi impela ubuyela kuyo i-IFP uhlabisa municipality ophethwe i-IFP Tshozini municipality uPhongolo municipality nawo ke obuphethwe ANC kanti manje ubuyela kuyona i-IFP kube iKing Cetshwayo district municipality ebangazeke abaningi impela nayo biphethwe ke iqembu lapha e-African National Congress kanti ke njengamanje uphethwe ke ilona i-IFP Nkandla municipality uMthonjaneni municipality ke nabo ke baphethwe ke i-IFP uthukela district municipality ke bephethwe ke iyona ANC kanti manje impela ke ibalo ziveza ukuthi ke uyabuyela lapha ya kwi-IFP kanti uKhahlamba municipality ke bephethwe iyona nayo i-ANC kanti manje ke impela ke ibalo ezisavela zikhombisa khona ukuthi ke impela i-IFP iyona ezogcina iphethe lo masipala kube yiZululand district municipality nawo ophethwe ke IFP uLundi municipality uNongoma nawo ophethwe iIFP bese kuthi ke siya lapha abaqulusi bephethe ANC kanti manje baphethwe ke iIFP Mfolozi municipality nawo ke impela uphethwe ke noma ke obuphethwe ANC ibalo ke nazo ziyakhombisa ukuthi impela iIFP ingase nawo uthathe lo masipala uMzinyathi district uphethwe iIFP uMsinga municipality uphethwe iIFP Nquthu municipality uphethwe ke iIFP kanti ke kube khona lapha ya uMaphumulo municipality nawe ke obuphethwe iANC njengamanje impela ke iphethwe iIFP kanti ke uqiniseka lokho umkhulumela ke yona lapha iqembu leIFP uDr Mngadi naye ubeke kanje zizwele ikhona imikhandlu eminingana ezongezelela kule ebesivele siyiphethe lokho kuhlanganisa nama district lokho engishoyo akhona ama district wamakwanda ama local municipalities kwanda wona ama district futhi uDr Mngadi akayimisela ukuthi ke asilandise ukuthi mhlawumbe ngokwe percentage into ila ezwe ngathi ke ikona la enenza khona kancane cha ngiyazi nje mawuwela uthukela bekukhona le district lekuthiwa King Cetshwayo ya ibingeyinhle kuthina okay hayi kodwa sisebenzile uzobona ya mawukhuphuka futhi uthi ubheka phezulu koLundu yale uzothola koLundu Nongoma Mkhanyakude uzofika komhlaba yalingana uzobona ukuthi kusapha kudaka khona umkhandlu futhi esizoyidla yama district esivele sizoyidla futhi sidlisa ukuthi abantu bayikholiwe lento ekade sasibancane ukuthi abayikhole ukuthi ithini esingasebenza kangcono sine track record lokusebenza sisebenzela abantu ngigxile kakhulu enyangathi omunye uzothi mhlambe eSouth nisanobunzima sekutheni ke nikwazi ukuzinza khona inhlangano yeAfrican National Congress ibonakala ke isasenawo ukuthi ke ibeke namandla amaningi kuleya ngxenye ke isifundazwe saKwaZulu Natal ngiyazibona ibangela zalokho abantu bala eThekwini kakhulukazi iTheku imetro abantu bakhona abantu abahambile abanye bafika bazenza izakhamuzi khona abanye abasaphindayo emakhaya abasafika baphinde emakhaya so iTheku alinayo iTheku nendawo ezizungeze iTheku kuya koMgungundlovu kuya ko King
kwaduza abantu bakhona basondelene neTheku banayo influence abayithola eThekwini ukuthi abantu balana are not stable. You can't say awukwazi ukuthi bamakhaya baqhamuke emakhaya ngoba indawo nendawo ine-culture yakhona ukukhuliseka. Thina siyiqembu elithandayo ukwakha umuntu akwazi ukuzicabangela akwazi ukuzenzela sakha umuntu kumuntu. Sinana leyo nto ukuthi manje nake awukwazi iTheku linaleyo nto yokungabi stable. Okay, yeah. No, asibambe lapho Dr. Mngadi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sikhona lana sazokuke sixoxisana ke nani sizwe ukuthi ngakubeke Masiqhubeka sikubhekela Select Africa TV update esibhekela nje ezweni lonke ngokwemphumela ke esaphumile okwamanje iqembu African National Congress emkhandlwini engu176 isithathile ke imikhandlo ewu161 iDemocratic Alliance okuyi-DA ihamba phambili emkhandleni engu24 kanti ke engu19 ibisithathile iIFP Inkatha Freedom Party ihamba phambili emkhandleni engu7 kanti ke isithatheke eyisithupha kanti iFF noma ingangabi nomkhandlu kodwa ihlalo esinayo ezweni lonke zo761 kanti ke masibheka iKZN yona ke ANC sahamba phambili emkhandlweni engu36 esithatheke engu31 kanti ke ihlalo enayo zo995 kanti iFP ihamba phambili emkhandleni eyisikhombisa iseke yona ke isithatheke eyisithupha kanti ke ihlalo enayo zo419 iDA ayikatholi lutho kodwa ke isinazo ke ihlalo zo185 zvale lapha yange EFF engenamkhandlu kodwa ihlale sinazo nje zo59 kanti ke masiqhubeke la phambili Select Africa update sibhekela lapha ke futhi ke umasipala waseDumbe uDumbe municipality yona ngokwezibalo ke saphumile ke iqembu iNational Freedom Party okuyi-NFP isalida ke noma isihamba phambili kukhumbuleke leli qembu lisanda ke kushiwa umsunguli wayo unkosikazi Zanele Magwaza Msibi ongasekho emhlabeni ke bakujabulele kakhulu ke abalandeli lapha beNFP ukuthi impela bayawuthatha ngempela lapha ya umasipala waseDumbe izona ke siphathele zona ngalesikhathi sizoqhubeka ke sikupheke ngempela ukuthi ngabe ke yini eyenzakalayo noma ke sikunike nje njengoba injalo imiphumela igama lami ngingosi Nenhlahla Select Africa update siyabonga.